amantombazana niyahamba negroup ne vele nje seniyazithekisela vele uyona yeah, it's a norm now. Niyathengisa uyahamba egroup ufuke uyahlala egroup etafuleni usola norandi uhlezi you're waiting for someone ukuthi abuye kuthengela utshwala ngithi ukuthengela utshwala umuntu bese uhamba nawe endlini uyolala nawe angithi uma lala nawe awusho ukuthi phela mina ngiyathengisa yakethi awusho ukuthi ngiyathengisa ulala nomjitha uma uvuka ekuseni usudimanda u-3,000. That's where the Mavuso part comes in. Umavuso ke lona awukachazi ukuthi iphunani yakho ine price tag. Uyazi ukuthi uzongenisa mina ekuseni uzonida 3,000 for a night. Yabona? Akwazi na ukubona ukuthi hayi can't afford 3,000 aphuma. Alisho nini? I-trap yamiyeka umuntu angene uma seyangenile bese uthi ufuna 3,000. Uma thana nayo 3,000 uthini? You do you see guys ukuthi i-consent where it falls off? Wena very great nizwene kahle alright but ekuseni i-consent isihambile but ibikhona izona ihambiswa yini because you can't afford the 3,000 that's demanded. So bafana checkani lento ukuthi nizohamba niyosweeper ema-groove, excuse my French in this one. Ngiyangizwa na